ezokwazi ukushintsha ubomi bomuntu. Ake ngidedele umuntu kaNkulunkulu uqhubeke ushumayeze. God bless you. Sithathe ke lithuba sibulise ke kwakhona otata nomama abatsha basimamele ngegama lenkosi. Ndizalwa kwaFulani, ndingumzalwane uFulani. Ndizalwa kudolophu yaseMthatha ke kwindawo yakunqwathi. Ndise Eastern Cape ke ngokushumayela nokuhambisa indaba ezilungileyo zikaKristu. Kubalulekileyo ke ndisindisiwe uJesu, ndamamkela wabe sexolela izono zam. Ndandigula ndingenayo uJesu emhlabeni, ndigula ndiqaqanjelwa inhloko, ndithwetyulwa. Ngenye imini ndathi ndifika ethendeni ndafika kuthethwa ngoJesu oxolela izono zomuntu. Nkosi yami. Ndaba nenhlanhla ukufika kwami ethendeni ndifike kuthethwa ngoJesu oxolela umuntu izono. Zandifika kuthethwa ngoJesu onika abantu izinto ezibonakalayo. Ndafika kuthethwa ngoJesu oxolela umuntu izono zakhe. Ndabe ke sendivuma ndimamkela uJesu. uJesu wafika ke empilweni yami. Uma efika uJesu empilweni yami wandiguqula, wandixolela izono zami. Sawuthatha ke amabhayibhile ethu sifunde kwincwadi kaLuke chapter number 2 verse 42 no 43 no 45 yedwa. Sibeke sesiyathandaza ngegama lenkosi. Sizayifunda ke pha kunoncoko, sizowuthandaza ngegama lenkosi. Ngicela ke unifundele mfundisi ngegama lenkosi sibe sesiyathandaza. Incwadi kaLuka chapter 2 verse 42 Verse 42 3. Isihloko sithi uYesu phakathi kwabafundisi. uYesu phakathi kwabafundisi. 42. Verse 42. Kuthe ke xa uYesu wayeminyaka ilishumi. uJesu uthe eneminyaka 12 ezelwe. Epasikeni Linamandla izwi lakho liphilile, linamandla linguwe. Nkosi yamakhosi lawuvulwa. Uthobhalayo nawe masikuve, babukele emakhaya bamamele. Ewe Nkosi yamakhosi thetha ngalo. Thetha ngalo gilimihlola ngezwi lakho egameni lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Father, we thank you ngegama lenkosi liphefumlele ngemithambo kamoya ukuze owanalowa asizakale ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Ngokufitshane sivananga amazwi enkosi yethu uJesu. iBhayibhile lithi ke uJesu kule ndawo ukhuliswa ngabazali bakhe. Now ke iBhayibhile lithi uJesu uhamba nabo ubheka nabo eJerusalema. Funda mfundisi verse 42. verse 42. Verse 42. Funda tata. Kuthe ke xa uYesu wayeminyaka ilishumi elinambili ezelwe. Baya epasikeni. Kuthiwa baya epasikeni eJerusalema. Ngelixesha uJesu akhulayo ithi iBhayibhile abazali bakhe babehamba noJesu. Kuthe besahamba noJesu lithi iBhayibhile baya kwi-event okanye baya kwitheko lepasika. Nkosi yami. Ngelixesha baya kwitheko lepasika bahamba noJesu. Now ke iBhayibhile ithi ngelixesha bahamba noJesu baya kwitheko lepasika ngokwesiqhelo sabo. Ngamanye amagama lento yokuya epasikeni yinto bebeyiqhelile le. Lithi ke iBhayibhile bahamba naye uJesu. Behamba naye uJesu. Xa ngabana befika besiya ngokwesiqhelo sabo. Nkosi yami. Bafika noJesu eJerusalema. Verse 43 mfundisi. Verse 43. Zakuba zigqithile iintsuku zelo theko. Zadlula iintsuku zetheko. Bagoduka. Now ke lithi iBhayibhile bagoduka abantu. Kanti uYesu sele eJerusalema. Now ke iBhayibhile lithi njengoba begoduka abazali bakaYesu, uJesu yena xa begodukayo wasala ngasemva eJerusalema. Okay. Ngamanye amagama bona bavuyiswa litheko. Bona bavuyiswa kuyova ngetheko kuthethwa ngoJesu, kodwa bona xa begoduka baphuma uJesu bengamtholanga.
Hey. ngamanye amagama baye bavuyiswa mfundisi Hey. kukumamela kuthethwa ngoJesu Yeah. uJesu kuncokolwa ngaye Yeah. kushunyelwa ngoJesu kuthethwa ngoJesu kodwa zange bamthola uJesu Hey. ngamanye amagama bavuyiswe iconference Okay. bavuyiswe iconvention Hey, Nkosi yami. bavuyiswe zibenefits zokuba Hey, noJesu Nkosi yami. kodwa uJesu bengamtholanga Hey bo. uyabona kule ndawo esifunda kuyo uSathane usigqwethile Nkosi yami. wapromota into yokuthi abantu bathola ibenefits zikaJesu bengamtholanga uJesu Okay. Hey. now ke kule ndawo esifunda kuyo sifumana ukuthi naba bazalwane baya noJesu eJerusalem Hey, Nkosi. but uJesu abamthola uJesu bayithola iPasika Hey. bazithola izikhundla Hey. bathola iposition Nkosi yami. kodwa kwashiyeka icornerstone Hey. Hey. uyabona kule mihla yethu siphila kwixesha Nkosi yami. labantu abathola izinto zikaJesu bangamthola uJesu Hey. Bamshiya ngomunye. abantu bashiya uJesu ngemuva nasezinkonzweni bakhona befundisa Hey. bayanyuselana izikhundla kodwa uJesu akekho Hey, Nkosi yami. bayashumayela uJesu akekho Hey. bayahlabelela uJesu akekho Hey. bavuyiswa zizipho uJesu akekho Hey, impostola. bavuyiswa zimoto abanazo uJesu akekho Hey, Nkosi yami. bavuyiswa zinto zakhe uJesu abanika zona uJesu akekho Hey, Nkosi yami. now naba bazalwane bathola ilishwa lilishwa into yothola into kaJesu ungenayo Hey, Nkosi yami. ngizomamezela eSouth Africa namhla kuJesu igama Hey, lakhe Nkosi yami. ungavuya uthola izinto zakhe engafikanga uJesu Yeah. engafikanga uJesu laba bazalwane bathola izinto zakhe engekamthola uJesu now kasifunda kule ndawo lithi ke iBhayibhile bathola iPasika Hey, Nkosi yami. iPasika ethetha ngoJesu uJesu bengamtholanga Hey. lento bangasikhonze nabantu abangohlukaniswanga namandla esono Yebo. ingoba abantu bathola icawa uJesu bengamtholanga Hey, Nkosi yami. lento kunje kubole kangaka sikhuza yonke imihla izinto ezenzeka ngaphakathi emabandleni ingoba uJesu ubekwe buqala Hey. saqhuba iprogram yakhe ngekho Ngekho. Hey. umnikazi womzi usamgxotha umnikazi wendla sathethi ngaye ngenxa yendlala Hey, Nkosi yami. nabashumayelayo bathetha ngezinto abantu abazozithola bengathethi ngaye Hey, Nkosi yami. ngenxa yendlala Hey, Nkosi yami. ngoba abantu xa kuthethwa ngoJesu eyona nto ebekusuppose itholwa ngabantu nguJesu so kule ndawo esifunda kuyo uthi ke lo mbhali nabo labazalwane baba nelishwa bathola iPasika bengamfumenanga uJesu Hey, Nkosi yami. kodwa ndithanda uverse 45 ithi bathe basombona uJesu Ay, ay, uba ay. simshiye ngasemva zange bamnandelwe Hey. uyabona sidinga abantu abanjalo ndiyashumayela Hey. sidinga abantu abalolo hlobo abantu abazothi kuyashumayeleka Hey. kuyahlabeleleka kuyathe siyaziwa ngabantu Yeah. kodwa uphi yena uJesu Hey, Nkosi yami. sidinga abantu namhlanje abazobuyela kwi-Rock of Ages Yeah. noba banamali kodwa babuyele Hey. noba hayi bo bazalwane ngoba nguye umnikazi wezinto Hey, Nkosi yami. uyabona mfundisi kwake kwehliliswa enqamlezweni Awu madoda. amasoldati Hey. afika kuJesu xa efika kuJesu lithi iBhayibhile wayenxiba ingubo ezidurayo uJesu Vangeli. enxiba ingubo zelinene Nkosi yami. lamasoldati enza impazamo Hey. athatha ingubo zakhe Ah. abelana ngengubo zakhe Hey. ashiya uJesu enqamlezweni Hey. ikhona indoda othathwa bantu baseSouth Africa le ndoda ikunika ubomi kweyicala Hey. ikunika ubomi nangapha kwengqondo Yeah. kuJesu igama lakhe Ay, ay, ayotawe Hey. ayo oil Hey. ayizotyiwa Ay, ay, kuJesu wahlatywayo Nkosi yami. uhlatyiwe uJesu Hey. sihlatyelwe indoda Ah. indoda enamandla bantu baseSouth Africa
Ndizomemezela uJesu ophilayo. Ayi, Nkosi yami. Ndizomemezela uJesu onamandla. Yeah. Ubungathola uJesu uyaphila. Ayi, Nkosi yami. Ubungathola uJesu uyaphuma enhluphekweni. Yeah. Ezi zinto sizifunayo sidinga umthombo wazo. Ayi, Nkosi yami. Sidinga isource yazo. Asidingi zona but Ayi. we need the source of these things. The source of these things is Christ Jesus. Nkosi yami. Hey. Christ Ayi. Jesus. Sidinga uJesu. Yeah. Sidinga ubuyiswa komyalezo kaJesu ukuze bakhonze bengenamanyala. Yeah. Ukuze bakhonze bengabhaqwa amanyaleni. Hey, Nkosi yami. Ukuze bakhonze behlukene namanyala. Badinga uJesu. Hey, Nkosi Uyabona yami. nasemabandleni kuba ngabuya umyalezo kaJesu sizawubona kuzawulunga izinto. Hey, Nkosi Futhi yami. ugogo sawusinda ngoYesu South Africa. Hey, Nkosi Hayi yami. baza sawusinda ngoYesu. Hey. Sawusinda ngoYesu kule ndawo. I-Cape Town sawusinda ngoYesu. Hey. Ngeke sisinde ngothetha indaba zabantu. Yeah. Ngeke sisinde ngoba baxelela indaba zabo. Yes. Bayazazi indaba Hayi, zabo. Nkosi yami. Ngeke sisinde ngoba sibaprofete sibaxelela inkinga zabo. Hey. Bayazazi Hey. inkinga zabo. But sidinga isombululo. Kukhona indoda. Hey, wamisa uYesu. Wamisa uYesu. KuYesu yedwa Hey. indoda enamandla. Hey. Evangelist. Indoda enamandla. Hey, Nkosi yami. Funa sifala ngale ndawo. Uthi verse 45 babuyela eJerusalem bathi basomboni bake. Hey, Nkosi yami. Sengathi bavala icawa. Hey. Bathi le cawa siyayivala xa ingekho. Bavala izikhundla. Hey. Sengathi abangabefundisi bayeka ubufundisi babo. Bafuna ubuntwana bukaThixo. Hey. Ingathi abanekhola babeka ikhola zabo Hey. phansi. Bathi sifuna yena. Hey. Why is Jesus Christ? Uphu Yesu. Hey. Le ndawo sifunda kuthiwa bathi basangamboni bajika. Hey. Madoda kuyajikwa. Hey. Imani madoda kuyajikwa. Hey. Kuyajikwa usaziwa ikapa lonke. Hey. Xa ingasekho ungasavakali. Hey. Kuyajikwa khangelwe. Hey. uJesu yethu igama lakhe. Ah, Nkosi Isikhundla sifaka into ezulwini. Yes. Icawa ifaka into Hey, ezulwini. Nkosi yami. Unceda ngantoni uzuza isikhundla? uJesu umshiya ngasemva. Hey, Nkosi yami. Hey. Bamkhangela. Hey. Sizomemezela namhlanje South Africa. Hey. There is Jesus Christ. Homemezela indoda enamandla. Yeah. Homemezela indoda ephilayo. Uthi wenani luncaniweyo noba kanamani makeze azosela Ay, emthonjeni. yeah. Makeze akathengiswa nangamali. Hey. Akathengiswa uJesu uyindoda enamandla. Hey, Nkosi yami. Siyaphela imali zakho ngabaprofeti nangamagqirha nazisangoma. Hey. Ngizokutshela namhlanje indaba. Ay. Ukhona wathi izani kumnokela isindwe. Ay, ay, Awunika ay. ukuphumla. Ukuphumla khose emalini yakho. Hey. Abantu banemali kodwa baphumlanga. Yes. Ukuphumla kukho ntweni onazo. Yes. Abantu batshebile bahlala esentini. Hey. Bayazibulala bacommit suicide. Hey. Ngamanye amagama uJesu kuye yedwa indoda enika abantu ukuphumla. Hey. Unganomzi ecabo lwadla ungakuthola ukuphumla. Yes. Unganomzi hayi bo bazalwana. Unganomzi eCamsbay ungakuthola ukuphumla. Hey. Inye indoda enika abantu ukuphumla kuJesu waseNazaretha. Hey. Bamemezela namhlanje kuthiwa bathe basongamboni babuya bamkhangela Ah, bathi Nkosi yami. sifuna yena simfuna noba silambile Hey, Nkosi noba yami. sinamali kodwa sifuna yena ngoba yena unamandla. Hey, Nkosi Sibekela yami. ubutyebi kwalacala kodwa umefika uthi uPetro sawuzuzana Hey. ngoba sincame ukuthi uJesu nawuzuza kwalicala nakwelacala. Ay, ay, ay. Sidinga yena bashumayeli zomemezela nakuni makubuyise imessage yakhe. Yeah. Makubuye umyalezo kaJesu ibandla lidinga umyalezo. Hey. Hey. Before Hey. standards kuthiwa babuye umva bamkhangela uverse 45 uthi uverse 52 uthi Hey. uYesu wakhula ngoba xa ebuyile funeka akhule. Yes. Singabi nabazali abangakhulelwayo Hey. abakhulwa ukwazi icawe engakhuli yena. Hey. Abakhulwa ukwazi amahlelo namachuku namanyala enziwa ngabefundisi kodwa engakhulanga uJesu. Hey, Nkosi Ithi yami. lenda uverse 42 uverse 52 uthi wakhula uJesu. Ay, ay, Ngamanye ay. amagama zange bavuyiswe kuba nemali. Hey. Babuya bevuyiswa basimthole. Hey. Simthole singenacawa. Hey. Simthole singenamali. Hey. Simthole singenamoto. Hey. Babuya naye Maria noJoseph bathi simthole. Hey. Sivuyela umthola lo Jesu. Simthole noba Hey. sinanto. Simthole Hey. uJesu waseNazaretha. Hey. Siyabonga kakhulu. Somemeza yena namhlanje. There is a man. There is a man. Khona indoda. Yes. Ilungisa divorce. Hey. Ibuyisa umfazi. Hey. Ebiwa ngisathana. Ilungisa abantwana. Yeah. Ilungisa iprostitute. Ixolela izona abantu bezincamile basi prostitute. kuJesu waseNazaretha. Namhlanje zothandaza before sithandaza.
ngathi ngathandaza nomuntu namhlanje Yes. alizothi izothatha imoto hayi zokucela ngendoda eyodwa enamandla namhlanje ikhona indoda onoyithola ngifuna apha ekhaya uvala amehlo wakho Ayi. ngiyathandaza ngokegama likaJesu akunika uJesu andizukunika cawa ndizakunika enye into zakunika uJesu yedwa phakamisa isikelo sakho apha ekhaya ngiyathandaza Ayi. uzawuthetha lamazwi apha emfeni kwami funa uthandaza ndibiza altar call ngokwenjenje funa uthandaza na ulahla ithemba ayiboni into oyiphilela komhlaba namhlanje othandaza nawe namhlanje before I pray ndenze yonke into vala amehlo wakho thethela amazwi emfeni kwami uthi inkosi Yesu ngiyakwamkela Nkosi Yesu ngiyakwamukela ngene enhlizweni yami ngene enhlizweni ngene yami bomini bami ngene ebomini bami ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngiyakwamkela namhlanje Ngiyakwamukela namhlanje. tshintsha impilo yami Tshintsha impilo tshintsha yami. ubomi bami Tshintsha ubomi bami. ngegama likaJesu Ngegama likaJesu. namhlanje ndiyavuma Namhlanje ngiyavuma. ukuthi wafa waphinda Uthi wavuka wafa waphinde ngegama wavuka. likaJesu Ngegama likaJesu. ngiyakwamkela namhlanje Ngiyakwamukela namhlanje. tshintsha impilo yami Tshintsha impilo yami. tshintsha ubomi Tshintsha ubomi bami bami. ngegama likaJesu Ngegama likaJesu. waseNazaretha waseNazaretha. Cela ke ngithandaze bawona amandla Lord nakwehlele Jesus. ekhaya kuvuma Thank you, yini Father. Thixo siyabulela oh thank you Lord Thank you, siyabonga Father. kakhulu Thixo wethu Thank you, Lord onamandla Jesus. siyabulela thatha indawo ebomini bakhe thatha indawo empilweni yakhe Hallelujah. baba wethu onamandla hey shandeli pha Hallelujah. ushatha pha sithethe ukuphila ewe nkosi sithethe Hallelujah. ukuphila empilweni yakhe nakwexhoma izandla kwawabo nakwebethi izandla zixhomile izandla zakhe sithatha impiliso bawona amandla ngena kulowa ungene nakulowa Thixo wethu ophilayo sithatha inkululeko bawona amandla onke sithatha inkululeko Thixo wethu ophilayo sithatha inkululeko bawona amandla onke Father siyathandaza oh nceda luxhoma izandla nceda luvumayo nakwavuma izono nakwakuvuma njengenkosi nanjengomsindisi Father we thank you nceda impilo yakhe ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo Father we thank you tshintsha impilo yakhe ngegama lenkosi siyabulela kakhulu Jesu in Jesus mighty name Father we pray ngegama lenkosi we thank you in Jesus name amen